Bafowethu, sanibona. Ayikho into enzima nje njengokuhlala ekhaya kini ungasebenzi. Hhayi, usumdala uney'ngane ungasebenzi, yo. Ubaliselwa ngayo yonke into. Uma uke wathinta ikhaphu elidala elingasasebenzi lawa, kuthiwa ngithi nami uzwenzani ekhishini? Hhayi, angikho ekhishini, ngemva kwendlu. Bani pho osekhishini? Akekho. Usaphi lezi zitsha eziwa lapho? Eh, leli lingasebenzi. Oh, uthi ngilibona. Kumele uhambe uyosubmit-ke manje, babone ukuthi udlalisa into engasebenzi. Wathinta ingane yakhe, ubani lo sengihluphela iy'ngane zami? Heyi, angazi angihambi ngani nosebenza. Uthi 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 uyakhuluma ukuthi hhayi, lokho nje enikwaziyo, hlalela ukukhuluma. Ngisho ungenzani kaze unconywe. Kaze, kaze. Futhi awusoze unconywe uma uthi awusebenzi. Wothi uma usuwutholile umsebenzi, wosuka lapho khona uze kule renki le yabantu abasebenzayo. Uthi uma usuka-ke lapho, usuke ushiye konke okwenziwa abantu abangasebenzi. Musu uhamba namagqubu manje uya kule renki leyo yabantu abasebenzayo, uyabo? Ngoba manje usuyasebenza phela. Angithi usushintshile uyasebenza. Musa na ukuthi ubulokhu babambele iy'nhliziyo manje ufuna ukubashaya ukuthi ya ngesikhathi ngingasebenzi nani ngibalisela ngensipho yokugaza, nani ngibalisela. No, lo msebenzi lo uwuthole ngoba uNkulunkulu ebona ukuthi uyahlukumezeka, uyabo? Lo msebenzi uwuthole ngoba uNkulunkulu ekuzwela. Uma kuwukuthi wena usufuna ukubaphindisela noma ufuna ukubabambisa lokho kade bekubambisa khona, uNkulunkulu uzohawukela bona phela, uyabona, asuke kuwe. Qhubeka unjalo nje ube yisinga uNkulunkulu uzokumusa, uzokubusa kakhulu. Ukhumbule ukuthi uyabo nje once wane stress bafowethu, ufuna something ngenhliziyo yakho yonke, uNkulunkulu uyasondela kuwe leso sikhathi. Once nje wane stress nje, uNkulunkulu uyeza kuwe, akufika ku-comfort, Nkosi yami, uyabo? Ngoba wena uney'nkinga, kahle kahle impilo yakho inzima, uyabo? So injalo leyo nto. Uma kuwukuthi awusebenzi, vuma bakwenza isilima, uzohlonishwa ngelinye ilanga. uNkulunkulu vele akunika umsebenzi omkhulu. Mina kunomfowethu omunye wayehlupheka, umfowethu waboshwa, waphuma umfowethu enganakeki emndenini, umfowethu ehlupheka, umfowethu hlala emkhukhwini, umfowethu engekho noyedwa omsizayo. Kumanje umfowethu uyena o-rich kunabo bonke, yena o-rich kunathi sonke, yabo? Uyena futhi osethandwa abazali kakhulu because use-rich, usenemali, useyasebenza manje, into zakhe zimhambela kahle. Uyayibona ukuthi njani lento? Ngeke uyishintshe, sayithole nje, siyishintshe. Makuwukuthi awusebenzi vele, awusoze ulokhu nje uphathwe kahle. Phathwa kahle uma kuwukuthi uyasebenza. Hawu, lapho-ke, hawu, noma kuphekiwe ukuthi hayi, ningamkhona, nayikhohlwa ingane yami, heyi, niyiphakele, hey, ingane yami, one two, ayikho yonke leyo nto. Sengiyasebenza, ngincinga imali yami, yabo nje. La emhlabeni siyayozana sonke, akekho umuntu ongamdingi umuntu azomyuza, siyayozana sonke. That is why uma uthatha umfazi manje, uthatha umfazi ombonayo ukuthi unengqondo, uyabo, uzokwazi ukukulekelela kusasa kukho konke okudingayo. Uyayizwa leyo nto? Ozokwazi ukumyuza, yes. Kumele uthole umfazi ozokwazi ukumyuza njengoba nathi besiyuza. Ubona amakhanda emahle nje, abe becebezela, benezinqe nje, imali yethu yonke lecela lapha enqeni, bayasiyuza. Injalo nje lento bafowethu. So engikusho ukuthi musa phela uba namagqubu efemelini, uthi mina ngingasebenzi nani ngiphathiswa kwenje. No, bayeke, sekubusile uNkulunkulu, phuma lapho, thatha isibusiso, ukhohlwe iqalekiso. Ya, nisubscribe ne.